Siphinde sinibingelele babukeli be-KamaVee TV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Sekunesikhathi eside ngibheka izinto lapha ey'ncane kodwa y'gcine ziyinto ey'nkulu uma ngabe sekukhona umkhuhlane okhona. Njengale nto nje ye-funeral plan ne-wedding plan. Abantu bakithi uma ngabe ukhuluma ngendaba ye-funeral plan, uyecabanga lezi zinto zomshwarense ukujoyinisana imshwarense ini o-funeral cover, o-life cover ini. Mase ngafuni bathi isicefe, kodwa baya-understand-a uma kukhulunywa nge-wedding plan ngoba phela bazi umgcagco nomshado, ikakhulukazi laba abenguni. Lana-ke angizile ukuzokhulumela inkampani ethize ngoba kuney'khathi la othola ukuthi uma yethi umuntu ufuna i-ID number yomuntu wakubo emtshela ukuthi kube nemibuzo ejulile ebuza ukuthi uzoyenzani i-ID number yami. Mase yamtshela nje umuntu ukuthi hhayi ngenzela laphana etohweni engabe uyatoha noma lapho engifaka khona ngubhale ukuze ngizokufaka. Ubone ukuthi kunokubukana ngamehlo anokusolana nokungethembani phakathi. Umuntu umuzwe esethi hhayi khululeka mina mfowethu ngi-right. Omunye umuzwe eze libe ngembaba ethi ngiyongcwatshwa yikhansela mina noma ethi ngiyongcwatshwa umasipala. Ubuhlungu uyazi buphi? Guess what? Kubuhlungu ngoba lo muntu osho leyo nto uyobe eseshonile, sekusele nina abantu sebebuka nina. Angisho ukuthi ngikhulumela mina la, le nkulumo angiyibhekise kumuntu, ngikhuluma general. Abantu sebebuka nina ngoba lo oyoqhamuka ethi angiyingeni mina indaba, lo ngamtshela kusenesikhathi. Bothi abantu unamanga, akanayo imali yokungcwaba umuntu, usaba ihlazo, yabo. Uthola umuntu useshonela le kude, akasalandi, usey'ncatshela khona ngapho kuthiwa hhayi kogibela ababili abathathu, kanti umuntu uyena. Le nto ibaluleke kabi. Umuntu uma yesho nje ukuthi uzokukhava, akudingi nokuthi uzofuna imidado eminingi. Uma ungenayo nje wena indlela yokuthi uyikhave, ivume leyo nto leyo, ungaze ufuna ukwenza i-research noma ukumsearch ukuthi yinto engakanani, kanjani. Kuphela nje wena ungaqinisekisa ukuthi kwaziwe ekhaya ukuthi khona into akufakele yona, kungabi yinto yenu nobabili, ukuze uma ngabe usudlula emhlabeni ekwazi ukuthi enze leyo nto. Angigqugqumezeli ukuthi abantu abakhave abantu mase beyababulala ngoba sibona kwenzeka nje bey'bulalela bona abantu. And uma uthi uyabheka ngisho emandulo yayikhona i-plan yokulokhunga yokungcwatshwa komuntu ngoba wayekwazi ukuthi ubaba uma efuyile esho ethi uyabo leya nkomo leyana noma lesiya silwane esithize, uma ngabe ngishona ngicela nisebenzise sona. Kwakuba khona ama-reserve ey'lwane ukuthi uma kushone kuzodayiswa sona noma kuzosetshenziswa sona. Yinto endala leyana. Yize-ke kuqala-ke abantu baqala uma ujoyina umshwarense bekunenkulumo ethi yini uzwe kuthiwa kuzoshona bani, akuzukushona muntu la ekhaya. Yiyo-ke into eyafaka umoya omubi-ke leyo kubantu, kanti isikhathi esiphila kuso manje izinto zibucayi futhi uyindleko umngcwabo. Bekuletha nje i-advice, hhayi ngoba bengithini. Siyabonga ukulalela kwenu, ningakhohlwa-ke ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Ngokuzayo-ke ngifuna ukukhuluma ngamakhosi akaZulu kusukela laphana kuNdaba kuze kuzovala kuMntwana uMisuzulu, ngoba phela le channel i-based kakhulu kwi-cultural activities. Noma sikhuluma ngey'nto ey'ningi, siyafisa ukuthi abantu bakithi bekwazi umlando wesizwe sethu. Ngizoqala laphana kuNdaba ngize kujama ngize ngizoyivala kwisilo esibusayo njengamanje uMntwana uMisuzulu, ukuze iy'ngane zethu zazi ngalezi zinto. Abanye bethu futhi abadala abazi ngayo lento. Siyabonga.